Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZibi Live. Uma nje ufuna ukuhlezi updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke nje mbukeli ukuthi ke usubscribe kule channel and uphinde phela uklickele bell for ama notification. So namhlanje ke mbukeli nguphathele indaba ezimnandi, indaba ezithinta uMkhokha. If umthando woMkhokha lezi indaba ke izokuthokozisa. uMkhokha ugcina ukhiphile ke album ekade ilindelwe abaningi. Igama le-album yikhaya lamaJudiya, ezinye ke zeingoma siyazazi sinokuzizwa nje kuona ke uMkhokha. Le album ifeatureishe abantu abaningi abahamba phambili ke nje sibaziyo, umbuso Khoza sike sambona ke lapha kuMkhokha edlala indawo kaMaphalala, mase kuba yena ke uNameapps odlala ke indawo kaSiphamandla kuona ke uMkhokha. Ingoma ezikhona ezithandwa ngabantu imisebenzi kaMthembu, kuphinde ke futhi kube khona abantwana benkosi, ziningi nje mbukela ingoma ezimnandi ezikhona esinokuzizwa ke lapha kuMkhokha. Ungahamba ke mbukela uyecheck le album uzoyithola ke lapha kuma platform omusic. I-album inengoma ezu-13 and lezi ingoma ke iculwa ngabantu abaningi abahlukahlukene njengoba ke bengishilo before. Ingoma ke impela lezi ezimnandi, if uthanda ke nje uMkhokha ngiyathemba ukuthi kuzoba easy ukuthi ke uyithande lezi ingoma and urelate. So zinjalo ke imbukela indaba nje lezi ezimnandi. Ukuba khona kwaSiphamandla naye ke lapha umbuso Khoza uMaphalala kujabulise iningi labantu lapha kwi-social media. Yizo ke lesade ngikuphathele zona, uyazi ke mina ngihlezi ngikhona for wena neindaba ke etrendayo isematheni. Ngizophinda ke futhi ngibuye ngizoku-update. So ngicela ke mbukeli ukuthi ungakhohlwa ukulike and ke futhi usubscribe. Ake ngithi ke nje mbukeli, danke, ngiyazi bongela.